verse number 13 and 22 and 30 and 38. 4 verses, 30, 22, 30, 38. Uthe esaphuma wahluleka ukukhuluma nokubo bazi ukuthi ubone umbono ethempelini wayekulo ebakweba wahlala eyisimungulu 30. Ingelosi yathi kuye, ungesabi Maria, ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu. 38. uMaria wathi, bheka, ngiyincekukazi yenkosi, akube kimi njengezwi lakho. Ingelosi yamuka kuye. Baba wethu onamandla konke, siyabonga umuhle namhlanje izwi lakho liyaphila, make siphile ngalo. Sahlele phansi uNkulunkulu namandla khuluma nathi egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Siyabonga bazalwana ukufunda kwezwi likaNkulunkulu. La sifunde khona verse number 13 or maybe almost the whole chapter. The chapter 1 iBhayibheli liveza abantu ababili uElizabeth no Zachariah, and labantu ababili bavela kanje bake baba abantu abasha. Ngineshow yokuthi bathembisana baqeda bashada, kwaba uma sebashadile kwaba nama expectations abakhona as young couples, and sometimes uzothola ukuthi nokuthandaza bazile for a certain expectations bebakwenza lokho, but unfortunately kungayenzeki ngokufisa kwabo. Igama lenkosi malibonke. I just believe ukuthi every year, every month, every week, every day bebana nomthandazo nokulangazelela nokuthi mhlawumbe uNkulunkulu makasiphendule asinikeze umntwana, sibe nomntwana. And sometimes siyazi ukuthi ungaze ushade wena umuntu wesifazane ufike ekhaya, into eqala abafuna ukubona imisebenzi yakho ukuthi uyasebenza, uyaklina. Bafuna nje ukubona nje ukuthi wena sewulethe umntwana ekhaya, ukuthi umntwana uza kanjani, ukwenzakalane. They don't care, bafuna umntwana ekhaya. Igama lenkosi malibonke. Now uElizabeth naye bekakuleso simo sokuthi uyafisa
ukuthi angaba nomntwana yena nendoda yakhe uZakariya. Now eminyaka iyahamba baze bafika kwi-old age. Kule old age bebafika kuyo angeke ngikhulume ngale old age yamanje ngoba kwamanje bathi oma usewube na 40 se bayakuzwela ukuthi ungasalethe umntwana ungasathwala umntwana ngezizathu ezithize. But ngineshoyo ukuthi ku Elizabeth kwafika leyo old age nakubaba kwafika leyo old age yokuthi abasanandaba ukuthi kuyeza umntwana kasese umntwana. Kudala singena isithandaza singena ama-fasting singena imithandazo yonke siyenze konke kumele sikwenze lokhu uNkulunkulu athi sikwenze sibe ama-priest senze umsebenzi wasenkonzweni. But into khona ukuthi umntwana or lento esi-expectayo as a couples ayikhona ukufika. Igama lenkosi malibonke. Sometimes kubuhlungu uma ungumntwana kaNkulunkulu and ube nama-expectation avele ezulwini uthandaza ungena konke unikela kwashume unikela ko-JJ nabo-JT wenze wonke lo msebenzi. But at the end of the day uthola ukuthi awutholi lutho in return according to umntwana kaNkulunkulu. Because uma ungumntwana kaNkulunkulu kusho ukuthi une-privilege yokuthi sonke isibusiso sivela kuNkulunkulu nawe ube yiphathi yaleso sibusiso. Amen. Angeke ube umntwana kaNxumalo but uma ngenza amashezi ngokufanele ngaphandle. Uma ungumntwana kaNxumalo all amashezi wena nawe une-privilege yokuwathola. And as a Christian, as abantwana bakaNkulunkulu sinaleyo nto ukuthi singabantwana basekhaya ezulwini. Uma isibusiso sinena loya nami sizomfikela, uma singena kuloya nami sizomfikela. Naye u-Elizabeth noZakariya bebanalawo ma-expectations ukuthi njengoba sesishadile kanje into esilethayo umntwana njengoba sesigugile ngabe sesikhawunta abazukulu nathi at least basikhawunte kubantu abathi oma bafunda ubudala bathi bekana 7 abantwana bekana abazukulu aba-100 bekana isizukulwane ezi-200 yonke lento nabo babenaloko ukuthi uyazini isibusiso uma singena kumakhelwana nakithi sizongena. Now uZakariya nogogo abasekho kuleyo nto. Ingathi ngasho ukuthi abasekho ko-honeymoon. Abasekho ko-honeymoon. Abasekho kule nkonzo ye-honeymoon ngoba ama-age se-alaphaya. Ingathi mhlawumbe ngakhuluma ngobaba kaDavide nobaba kaDavide ukuthi namakamara omunye besekalala lena omunye alala lena ngoba iminyaka seyihambile ingale. Imithandazo yabo ukuthi make siye enkonzweni siyokhonza ibandla. Now kule minyaka njengoba seyihambile iminyaka uNkulunkulu wathi before uJesu afika makufike kuqala ozolungisa indlela kaJesu. Sometimes ukuthi uNkulunkulu akakuphendulanga ngesikhathi sakho akusho ukuthi uNkulunkulu angeke akuphendule. Akunandaba
ungena fasting kangakanani ulala la ngesiso eklontweni akunandaba ukhuluma izilimi kangakanani akunandaba ukuthi uya-interpreta izilimi akunandaba ukuthi uyahlabelela uyazwakala akunandaba ukuthi ukhonza kangakanani but sometimes uNkulunkulu ukudileya ama-blessings wakho akusho ukuthi angeke awarelease. It doesn't matter how long it takes, but it's a matter of time. It's a matter of time. Ingathi ngingene la kule gate yakho othi it's been a long time ngingena. It's been a long time ngifaka ama-CVs. It's been a long time ngiya kuma interviews bangangiphenduli. It's been a long time ngibe nama expectation athize ukuthi afike nakini nami ngijabule but ungafiki. Ingathi ngisengifike lapho ngiyakokotha ukuthi don't worry, it's a matter of time. It's a matter of time. Ukuthi masengafika phela noma sengakenile akekho zokukhipha. Uthumela ingilosi uthi hamba. I believe bebahamba bese bagugile. Siyazi ukuthi abantu abagugile kunama areas yempilo abanye sebahamba nangenduku sebakhathele. Hallelujah. Baphethe idondolo labo bayancedana. Igama lenkosi malibonga. Hawu baba ukhona. Umama athi nami ngikhona baba. Kuphelela lapho. uNkulunkulu wathi before ngiyehle mina makwehle lo engizoyenza imiracle yalaba bebayilindile ngesikhathi sabo. Kanti isikhathi sami is the best time. Now awuthi ngilungise indaba kaElizabeth ukuthi indaba kaElizabeth do bese kakhulile uNkulunkulu kunama areas emzimbeni wakhe bewangakhulanga. Amen amen. Omuthandazile uqedile so give up. uNkulunkulu ulungisa nama areas ukuthi abayisibusiso sesifika kuwe sifika sihlale ungabi nempilo ngoba sizoba sesiready to welcome the blessings lezi bese kukudala uzilindile. Beka fresh lokoko beka fresh. I guess Lando Sarai. Oh, Omagangene Kipita. How no Abraham. Oh, Abraham, the way you Sarai became Mushelakon. Oh, Abraham Azati. Oh, Masindena. It took Seswan. The way they became Mushelakon. Because Masalwan out in the chain. Ukulu Misama, certain areas. And Pinero. For a special blessing for you. You're freaking close. Number one, do not be afraid. Now, do not be afraid. I am not like it. Do not be afraid. Now, indaba beyingekho ku-Elizabeth, indaba ku-Zachariah, beyingekho ku-Elizabeth. Ingilosi uma ifika ayifikanga ku-Elizabeth, yafika ku-Zachariah, yathi ungasabi. Lokhu bekuthandazela usase-teenager
usaseyinyuluwethi usase ubaba omusha lokube ukuthandazela long time ungasabi ngoba manje esinye isibusiso sizofika kuwe sikuthusi nje singifanele mina lesi ingaba mhlambe ngibona abanye kube yiba baphumelela but namhlanje ungasabi ngoba okwakho kukwakho ingabasi sakho it is the night time ukuthi uNkulunkulu asisule ungasabi akunandaba ngalesekhaya sokhuleka kangakanani kodwa ungasabi akunandaba sebakushayile kangakanani ungasabi akunandaba uhambe wawe endleleni ungasabi akunandaba usanela muva ungasabi this is your time. uNkulunkulu avumile akekho ozomelana nawe ngoba uNkulunkulu avulile akekho ozovala into ekumele ukutshele yona namhlanje ungasabi ungasabi kwe-invest ungasabi noma bangakutshela ama-negativities angakanani ungasabi Zakaria ungasabi mntansekhaya ungasathiswa ngabantu ungasathiswa ngokukhuluma kwabantu abantu vele bahlala bakhuluma but when I remain faithful because uZakaria bekasethempeleni bekanganandaba ukuthi akanamntwana bekanganandaba ukuthi akanasibusiso but into bekafocus kuye ukusebenzela uNkulunkulu noma sekavelile do not be afraid. Do not be afraid. Do not be afraid. Do not be afraid. Now, inkinga kaZakaria ngoba wathandaza sesewumuntu omusha njengoba sekamdala wayeka ukuthandaza ngalesi sibusiso sakhe noma seimpendulo seyifikile waba nokungabaza nokuphikisana nalokho uNkulunkulu afuna ukukwenza empilweni yakhe angazi ukuthi uqelani enokudela isikhathi eside but awuthi ngisho namhlanje ukuthi seyifikile ingilosi seyifikile ingilosi seyiphethe into yakho ingilosi amangakholwa uzoba imute uthi ungasabi uma kaqeda uZakaria waba nama questions ingilosi athi mina ngisithunywa but if wena unama questions remain silent from now for 9 months uyakhula umntwana esiswini sikagogo yena umute uba ugogo uba nama pains ye pregnancy yesibusiso yena umute kanesekhaya uma sekufikile into kaNkulunkulu ungayibuzi idedele ngeke uma sefikile into kaNkulunkulu ungabe nama questions ungaba nama reasonings but idedele ngeke otherwise izofika wena ungakhona ukukhuluma now sizogcina futhi naye uZakaria ngegama lenkosi sibonke ngoba impendulo kaNkulunkulu yayenza uZakaria abeni isimuni angakhulumi for such a long time because uyathandaza wena but at the end of the day ungakholwa impendulo ivela kuNkulunkulu. Amen. Bazokutshela
abathandazo mabathandazela uPeter noma intombazana uRhoda sekafika eminyango athi lo benukuthandazela kukhona eminyango bathi uye usangene. Kunabantu abazothi uma seyifikile isipho sabo ngoba isipho masesifika asifiki sikutshela ukuthi sengisipho. Uma isipho sesifikile leso sibusiso sakho masesifikile asithi mina sengiyisipho lesibosilindile. Isipho i-answer kaZakaraya yamyenza ukuthi abe mute. Ake sihambe ke siye kuntombazana. Can God trust you with troubles? Intombazana ithi yona isazihambele enkonzweni ithi yona nayo iyazithandazela ayazi lutho ayazi ukukhuluma nomfana intombazana nje ingilos akutshela bakalana tumaki ingilos the very same angel appeared carrying the message. Bekangazana atele lutho kuNkulunkulu akazana atele lutho but uNkulunkulu bringing something. Uthi ayifika ingilosi kule ntombazana ithi do not be afraid. Awutshela makhelwane futhi uthi makhe do not be afraid. Do not be afraid. Yafika ingilosi efike kuZakaraya manje seyiza kwintombazana eteenager abayithembisile ukuthi intombazana ngizoza ngizokuthatha i-engage intombazana ngibehave like umuntu o-engagiwe othenjisiwe ukuthi uzothatha now uma ingilosi efike kuye ithi ungasabi, you are favored. You are favored. Favor is not fair. Favor is not fair. Why you have favor? Ungafikanga kubashadigas. Omabasadinga an answer and a blessings. And suddenly ufika kwintombazana no one nothing. Favor is not fair. I think Elizabeth waba nenkinga ukuthi awuNkosi yami ayinakashadi le ntombazana. But she's highly favored. Oh yeah. Kanti yena uthandaza kanjani? Uthandaza kanjani ntombazana? Uthandaza kanjani ntombazana? Athole ifavor angakashadi. Athole ifavor. And that favor was not simple to her to handle. It was a trouble. Because when favor favors you, you get rejected. Angeke uzube favored abantu bashayela izandla. But you will be favored abantu bakujected. You will be favored abantu bafahambela kude nawe. Because you are highly favored. And the more you are favored, is the more you get rejected. Mary, do not be afraid. You are highly favored. You are highly favored. You are highly favored. Ngelamanye amagama noma sewuna 2-3 months old emsindisweni, do not be afraid. You are favored.
Akunandaba sewuna 30 years, 40 years, 50 years. Usindisiwe. But your answer is now. Akunandaba ukuthi how old are you endindisweni. But you are highly favored. Akukhuluma nani bantu abasha ukuthi akunandaba mntana esekhaya. I-peer pressure ngaphandle imfikela kangakanani. But you are highly favored. Do not be afraid. Do not be afraid. Ungasabi. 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 Kungabi ne-intimidation spirit empilweni yakho. Ungasabi. Lala njengomntwana. Because your blessings arrived. Ufuna sothandaza. Ungasabi. The appearance of an angel brings troubles to Mary. Bring troubles. Can God trust you with troubles? Can God trust you with troubles? Can God trust you with troubles? Amen. Give me your tenderness. Namhlanje ebusuku. Do not be afraid, Mary. You are favored. I'm just your servant. Can I go deeper? Can I go deeper? I'm just your servant. No, but if favor, I'm never going to be favored. Ube no ohlele ku comfort zone. Kumele usukume ube isisebenzi. Kulelo bandla okhonza kulo. Get something to do. Ukuze ifavor izothola indawo ihlala. Akambuza uRuth. Afika eJerusalem akazange ahlale ukuze abe favored endaweni angayazi bekavuka ekuseni ayoyenza something nawe kulelo bandla okhonza kulo makawuthole something to do ukuze ifavor kaNkulunkulu izohlala kahle angeke ihlale kubantu abahlala phansi kanti izohlala kubantu abasebenzayo. I want to do something. I want to do something. I want to do something. I'm sick and tired. I want to do something. I'm just your servant. I'm just your servant. I'm just your servant. Intombazana ayizanga ihlupho lukhazini wakhe uElizabeth. Wathi ngisisebenzi sekhona emhlabeni. Ngisisebenzi esihlala eDolomana. Namhlanje ifavor ingahlala phansi kwakho. Just a servant. Uma ngaqeda uthi makwenze njengoba usho. Mawenzeke njengoba usho. Hayi njengoba ngikhuluma nje ingathi ungabane lo mzalwane. Athi umfundisi njengoba usakhuluma makwenzeke kimi njengoba usho. Makwenzeke kimi. Makwenzeke ekhaya lami. Makwenzeke kubantwana bami njengoba usho. Zachariah complained until bamvala umlomo. Zachariah complained until bamvala umlomo. But Maria, what is Lord, let it be according to your words, because I'm just a servant.
njengoba usho baba mina nje ngiyisisebenzi ngamanye amagama ngisebenzise ngendlela ofuna ngayo ngisebenzise until abantu baze bangirejecte ngisebenzise until abantu baze bangihlebe ngisebenzise abantu baze bakhuluma ngami emhlane wami ngisebenzise kunomsebenzi abantu bathi ngisuhuna kanti phambi kwakho mhlakaniphile what I'm working for is the Holy Spirit in my life. Do not be afraid. Do not be afraid. Do not be afraid. It was not a happy time to Maria to receive that message. It was a trouble to her. But now in namhlanje kuzofika into kuwe engabulingananga. Because favor is not fair. And favor ayibheki background yakho. Favor ayibheki ukuthi ubuyaphi. Favor ayibheki ukuthi uzaloba. Favor ayibheki ukuthi isibongo sakho ngubani. Favor ayibheki ukuthi uye emsebenzini unakuye emsebenzini. Favor ayibheki ukuthi unabamakhelwane abakhulumisi. Favor ayibheki ukuthi ukhonza kuliphi ibandla. Favor is not fair. Funga nabantu abantu bokuqala ukukhuleka nabo yena bathi umfundisi I'm in the age of Zachariah and Elizabeth. You can come running here. Uthi hayi bazalwane sekudala mfundisi sengilindile impendulo yami but ngiyalinda dololo engathi ngeza namhlanje just to release leso sibusiso phezulu kwakho ngiyamtshela usuka lana uzosuka une-instinct ensha yokuthi uma uqala uqine uthi baba angisidaleli mina makuqale wena ngoba favor is not fair. Hallelujah. Uma ukhona nje kule minyaka yakho nemfundiso yakho kudala ulindile kudala ubeluphele kudala ulindile kudala ubeluphele uthi lo muntu baba namhlanje begibele imoto yakhe uthi mfundisi uyazi uNkulunkulu yenze kahle ukuhlala la singamboni ngamehlo wenyama ukuze into thina sizombona ngayo ukuthandaza uma sinceda silinde. Labesibili ngifuna ukuthandazela labo bathi makwenzeke njengokusho kwakho. Wena ungakathandazi ufika lapho uthi Nkosi makwenzeke njengokusho kwezwi lakho. Ayosukumuza ngaphambili umfundisi ezothanda hayi ngilizele leso sibusiso phezulu kwempilo yakho. Ngilizele leso sibusiso awudlanga sono uElizabeth akazange isono noZachariah and nentombazana uMaria akazange isono nabomndeni bakhe bahambe kahle baseva kahle but into ekhona ekufunekayo ingilozi izobatshela ukuthi do not be afraid. Amen. Oh yes. Amen.